Sanibona, Ntombela lo okhulumayo. Nami ngithi kangifakaze njengozakwethu engingibeze befakaza kuNkulunkulu. Lo fakazi baba namhlanje ngicela ufakaza ngoShembe noJesu. Eqinisweni uShembe noJesu umuntu oyedwa. Kuphela nje usuke eshintshe umzimba. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi mhlawumbe uma kade efike emhlabeni efike eyiShayina, uma esebuya mhlawumbe abuye sewumuntu omnyama, noma mhlawumbe uma kade efike emhlabeni mhlawumbe efike owumZulu, uma esebuya abuye seyiswazi. Kushintsha umzimba kuphela. Ukuthi abantu bake badideke mhlawumbe ke bese bekhona lokuphikisana ke kubantu, kodwa eqinisweni uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho. uJesu eqala ukungivashela ngo-1992, wafika kumina wayegqoke isiketi eshumela ivangeli lensindiso, noma ngase ngazi kona ukuthi ngizosindiswa ngoba lokho ngikwaze ngo-1988, kodwa ngangikubalekela. Wathi noma eshumela insindiso, mina inhliziyo yami igxile kaShembe ngoba iyona nkolo engangizwa ngaphakathi leyo. Ngalesikhathi uJesu efika, mina ngase ngiqale mina ukuvakasha kaShembe, kodwa ngingakabhabhatiswa, ngangithatha iwasho nje. Ngicabanga khona ngafika ngabo-May kanjena. uJesu naye ngesathi eshumela ivangeli wabona naye ukuthi inhliziyo yami igxile lapha kaShembe. Washumela wayesehamba wathi uzobuya. Njengoba ngisho ukuthi mina kaShembe ngicabanga ukuthi ngafika khona ngabo-May kanjena. Ngo-May, kwakuJune, kwakuJulayi, kwasuthi ngoJulayi kwasengena inhlangano. Ngathuka kabi uma ngibona amaNazaretha egida ngesiketi esifana ncimishi nalezi esasigqoke uJesu. Ngiyabonga.